Semhlabeni busezulwini igama lakho lihle igama lakho liphakeme igama lakho lingcwele liphula imisedari yaseLibanoni Baba wethu onamandla onke. We worship you tonight, Lord. Father, we give you praises, we give you honor. Oh God, our Lord and Savior, have your way even as we stand in this place tonight. In the name of Jesus Christ of Nazareth, may you speak your heart and your will. Jesus. May you occupy our hearts and our spirits in the name of Jesus, so that we may truly come to know what is in your heart. Ngalesi sikhathi empilweni zethu thatha udumo likufanele wena uNkulunkulu ophakemeyo, likufanele wena mdala kunezinsuku, wena sokulunga themba lasedulo selavelo bawe. Ubani onjengawe, ubani nalo ebesingamfanisa nawe, loku wena uNkulunkulu ophilayo wedwa, Baba wethu onamandla onke, noba bekhona uNkulunkulu balomhlaba kodwa bayafa kuphela ngoba bashabalale, kodwa wena ubuthixo omileyo kuze kube phakade. Nelithizwi lakho kuyakudlula izinto zonke, kodwa wena uzokuma kuze kube phakade. We worship you, Jesus. Father, we worship you. Oh Jesus, oh Jesus. Shine zaka zaka and give him a hand of praise. Come on, we can do better than that. We shine zaka zaka and give him a hand of praise. Shine zaka. Okwenza umusa. Shine zaka zaka. Ukhulula zonke izinto zempilo yakho. Awushaye izandla. Uyalova uphuma kwase kwababaleki. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Singahlala phansi. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuyithoba ngiyanibingelela bazalwane kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Khethekile ngiyathanda ukubingelela zonke izingcebo zikaNkulunkulu khona phakathi kwethu. Hallelujah. Ngicela sishayele izandla kakhulu. Hallelujah. Bese ngibingelela our brother in the Lord. Hallelujah. Angazi ngizothi uyini umngani ubhuti, yabona nje. Amen. Mfundisi usenzo myena egameni lika Jesu simshayelezini. Hallelujah. Ngibingelele abazalwane be-leadership yasebandleni eWord Harvest Bible Church abakhona phakathi kwethu. Hallelujah. Bese ngibingelela ubaba uNgwenya egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Sibashayele izandla abazalwane. Glory to Jesus. Bese ngibingelela isithando sami. Amen. Yes, Jane. I'm sick. Praise the Lord.
bengithi baba umyeni noma ngathiwa ngiqale phansi ngishade futhi cha ngiyambonga omunye uright lo. Praise the Lord, hallelujah. Angazi ku Sunday school hlekani ke wona. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Bingelele my friend, the woman of God, uMamdladla egameni lika Jesu. Ngicela simshaye izandla kakhulu. Hallelujah. Praise God. Yeah, my time is not good, so ngizothi amen. I will try to ika everything phezulu. Amen. Yes, to ika it phezulu. Amen. Hallelujah. On the way driving from home sizangala, uma ngabe udlula ePavilion la ngaphandle kunalamagama abhaliwe, babhale Woolworths, Incredible Connections, Edgar's, Pick and Pay. Now uma uwabuka lamagama wonke ayakhanya ebusuku. Now kuleya ka Pick and Pay ngithe mangidlula namhlanje ngathola ukuthi uP ka Pick awukhanyi. Amen. Then enhlizweni yami kwasekuthi kuyi responsibility yama owners ePavilion ukuthi alungise loya P ukukhanya kwa loya P wa Pick and Pay, because I building eyabo. Amen. Kodwa uma kuphela iGlobe phakathi esitolo ka Pick and Pay ngoba usetshenziswa ubona, futhi fanele ukhanyisele bona, and futhi yibo aba responsible ngakho konke okungaphakathi esitolo. Fanele bona uma kuphela iGlobe bahambe bayokwenza sure ukuthi iGlobe iyalunga ikhanye. Amen. Kunezinto ekumele mazilungiswe uwe, ubese kuba nezinto noma uthanda kangakanani ukuyilungisa ezingeke zize zilunge engekho uJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Noma ungaba ne-experience yokuyifaka iGlobe yangaphandle, but because that portion is not yours. Hallelujah. Noma ungayi expect yokuthi kwenziwa kanjani, kugitshelwa kanjani, kodwa because it is not your portion. Ay, hallelujah. Hallelujah. Enhlizweni yami kuhlale lento ethi asimvumele bazalwane uNkulunkulu alungise lezinto kuyiportion yakhe, ukuthi enze lezinto kuyiportion yakhe, ukuthi azenze empilweni yethu. Hallelujah. Ubese thina siba available and awake enough ukuthi sikwazi ukubona lezinto ekufanele zilunge kithi eziyiportion yethu ukuthi silungise. Hallelujah. Hallelujah. Lapha ekhaya kuphela iGlobe e-dining room. Ngicabanga ukuthi inesonto. Ngingasho. Inesonto engiqambela mina manje.
inesonto bazalwane iphelile, right? Now into eyenziwayo ngoba kune plug la i-dining room ngala bese la ngase passage kune plug la eseduze ukuthi umuntu mefuna ukayina sheshe ayinele khona. Uma ke kuayinwa kukhanyiswa iglobe yase passage ngoba ipassage iqondene nale ironing board. Iglobe yase dining ayikhanyi, yona kufanele ikhanye ukuze umuntu enze into ayenzayo kahle. Ngizweni thina endlini sibekezelela ungakhanyi kweglobe yase dining. Akekho othatha initiative yokuthi athathe istepisi, athathe iglobe ekhabetheni ahamba yolifaka, but sisebenza according to the condition. Glory to Jesus. Sivumele ubumnyama belounge benza ukuthi sisebenzise izinto engezona ezase-dining, sasebenzisa ukukhanya kwase-passage sa-ayina ngako, kanti lo kukhanya se-passage okwe-passage akusibona kwase-dining room. Oh, glory to Jesus. Kuyayineka kona ukayineka ngoba sishwabene, kodwa inkinga ukuthi sikayina ngelight wrong. Hayi ngizweni. Glory to Jesus. Kuyenzeka uhambe, ayalibonga igama likaJesu, kuyenzeka kuhambeke endleleni kanti lamandla ohamba ngawo amandla izolo. Oh, glory to Jesus. Ngoba izinto zikaNkulunkulu zintsha njalo ekuseni. Alibonga igama lenkosi. Awudingi wena amandla onqobe ngawo izolo, but into ayidingayo udinga amandla onqoba namhlanje. Inkinga yakho unqena ukushintsha iglobe. Hallelujah. Uhamba ngeglobe yase-passage kanti uNkulunkulu bewapreparishile amandla ukuthi uhambe ngawo ngalolu usuku, but ubekezele. You are comfortable because awukayiboni ukuthi uqala ukuba weak, awukaboni ukuthi uqala ukuphelelwa ngamandla ngoba izinto zayizolo ziyonakala, kodwa mangabe uzoprepare into fresh usuku nosuku. Oh Jesus. Oh Jesus. I'm not gonna go through the lot of verses I wanted to lay this foundation with. Ngizovele ngingene endabeni nje sikhe kancane bazalwane. Hallelujah. Open the book of John chapter 15. I am my father's daughter, I am my father's son. I belong in the kingdom. Glory to Jesus. Says Toli, angifundela verse 19. Verse 19. Yes. Verse 19. Uma beningabezwe izwe beliza kuthanda okwalo, kepha lokhu ningesibo abezwe, kepha nganikhetha mina ezweni, kungalokho izwe linizonda. Funda ke manje ungasasheshe. Uma beningabezwe izwe beliza kuthanda okwalo, kepha lokhu ningesibo abezwe, kodwa nganikhetha mina ezweni, kungalokho izwe linizonda. English. Singesi. Verse 19. If ye were of the world would love his own. But because ye are not of the world,
But I have chosen you out of the world, therefore the world hates you. Father, this is your word. Liyaphila. Liphefumulelwe nguwe. Dala ngalo namhlanje izinto ezintsha empilweni yethu. NgoJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. If you belong in the world, if you Sibongile, if you Thamsanqa, if you Sibongiseni belonged to the world, personalize this, okay? Yenze lento ibe wena. Amen. If you, mina Zinhle, belong to the world, it would love you as its own. Ngamanye amazwi, the world would take possession. It will take possession of you. Amen. Ngamanye amazwi, the world would take over your life. Ngamanye amazwi, the world would demand ama standards alo kuwe. Hallelujah. Amen. As it is, you do not belong to the world. Aw. Okusho ukuthi ukube besingabantu bezwe, izwe beliyosiphozesa. Kodwa ke as it stands today, that we are not abantu bezwe. Yeah. Amen. You do not belong to the world, but I have chosen you. How? Sikhethiwe kanti futhi. Sihleli kanti la emhlabeni kanti kunabantu abakhethiwe. Glory to Jesus. Sihamba nje singena sonke ezitolo sikwenza konke kanti kunabantu abakhethiwe bazalwane. Glory to Jesus. Hallelujah. Sithenga nje sigrosa nje kanti kunabantu abakhethiwe kanti la. But I have chosen you out of the world. Pho manje kanti sifunani la emhlabeni? Ngoba kanti sikhethiwe, we were chosen out of the world. Hallelujah. Hallelujah. Sikhethiwe, ngamanye amazwi sinjengabantu abakhishiwe ezweni. Alibonga igama lika Jesu. Noma sisemhlabeni kodwa sinjengabantu abakhishiwe ezweni. Noma sisakule nyama kezwakala bazalwane kodwa sinjengabantu abanjani abakhishiwe kuphi ezweni. Amen. Noma siphilisa njengokwabantu basezweni kodwa thina sinjani sikhishiwe kuphi ezweni. Alibonga igama lika Jesu. Bese ethi, that is why the world hates you. Ngoba nina nikhethiwe futhi nina nenziwe nangaba abantu balelizwe. Hallelujah. Ngoba nikhethiwe nakhishwa kodwa inkinga yenu ukuthi noma nikhishiwe nisaphila la. For that reason the world will hate you. Izwe liyonzonda. Sebezondelani ke kanti ngoba asikhethanga. Glory to Jesus. Uyabo uma ngabe uhlanganisa amanzi namafutha ayaxabana. Alibonga igama lenkosi. Zombili lezinto they are liquids. Kodwa meke wayihlanganisa ziyaxabana. Kukhona ozongena ngaphansi komunye, kube khona ozoba ngaphezulu komunye. Zingamanzi zombili lezi zinto kodwa zenza njani bazalwane? Ziyaxabana ngenxa yokuthi isubstance that makes up these things as fine. Kungamanzi kuyiliquid konke kodwa the substance that builds these things as fine. Ayakwazi ukudlula kunade ngaphephetha umoya bese ngabonakala ukuthi abekhona. Kodwa amafutha meke wawathela noma ngashisa ilanga noma kungana imvula uyasala umaka. Oh, glory to Jesus. Awungisiza moya ngcwele. Isikhathi sami.
ngalo alifani nezinto ezilula ezidlulayo zasemhlabeni, izinto nezisekelo zomhlaba ezimiswe phezu kwazo zingaba namandla izinto zasemhlabeni, but they don't last. They don't last. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Zingabukeka zinama-benefits izinto zasemhlabeni, but they don't last. Uthi Mshumayeli yonke into phansi komthunzi welanga inesikhathi sayo. Uthi yonke into kunesikhathi sokuzalwa, kunesikhathi sokufa, kunesikhathi sokuqala kwezinto, kunesikhathi sokuphela kwezinto. Glory to Jesus. Yebo izinto eziqalile emhlabeni sayibona zazinhle, but someday usuku luzofika where all these things nobukhazikhazi bazo buzodlula buphelelwe isikhathi. That is why iBhayibheli lithi inkathazo yanele usuku, because though your troubles may begin today, but tomorrow they must end. Alibonga igama likaJesu. Kodwa khona into eyodwa engiyaziyo bazalwane, the salvation, the grace that we have received, yokuthi sathi sikade singabalahlwa senzela umusa, sasindiswa, sahlanzwa ngegazi lewundlu. Lithi iBhayibheli lami thina siluhlanga olukhethiweyo, abapristi abakhulu. Lithi iBhayibheli lami siyisizwe sikaJehova, noma sisezweni, noma besezweni bona, kodwa abasibo abalelizwe. No. Ayibuki ronke lento. You are in the world, and in the world you might be hungry, and in the world you might need solutions. But let me tell you something tonight. Those solutions, whether they come or they don't come, but lento ikhalela izodlula. Alibonga igama likaJesu. Kodwa lento yamkeleyo imini khona phakathi. Ora babosh. Mighty God, mighty God. Lithi iBhayibheli basezweni, kodwa bona abasibo abalelizwe. Badla uphuthu, kodwa bona abasibo abalelizwe. Inyama yabo ifuna ukulala, kodwa bona abasibo abalelizwe. Bakhala inyembezi, bafuna ama-breakthroughs financially, kodwa bona abasibo abalelizwe. Yebo, singakulangazelela konke akuyifa lethu langapha, but indaba yami la asisibo abalelizwe. We are not of this world. That is why the world will hate you. That is why the world will brush you. Limbambate kube ngathi izinto zinhle zimnandi, kanti ngalena ukufa kodwa. Lithi iBhayibheli inkokhelo yesono ingukufa. Bese ngithanda kakhulu uma lithi kepha isipho somusa singuphilo phakathi kuKristu Jesu. Mighty Jesus, I would rather lose it all. Ngingamane ngilahlekele kona konke kwezwe, ngoba uthi uPaul ngakushaya indiva konke akwakuyinzuzo kimi ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. I would rather lose it all if I can hold on to Jesus. Kungamane kungilahlekele konke ngibambelele kuJesu, ngoba kuJesu ngiphelele, kuJesu nginakuphila ngapha, kuJesu nginakuphila ngale. Ayalibonga igama leNkosi, alibonga igama leNkosi. He is the bread of life.
Masutisa